Le mamba hamba kanjani? Ku-right Xolani mfethu kuhamba kanjani lapho? Nazo mfethu. Ngikubona bengiyoqaza wena ngalana. Manje iboss ugcina uyinikezile le mpahla. Ya mfethu ngilungisile le mpahla ngiyinikile mfethu iboss. Ungcono ke ba. Manje ukhiphe into engakanani bafe yazi phela ngifuna ukuhlanganisa nami lapha uyazi nami ngihlala ngedwa la. Mfethu lo ngihambise bank yonke leyashandisa mfethu. Akho lutho mfethu. Ungihambisa kanjani imali ebank ukangikhomisile mina phela bekumele ngiyibone kulist ukuthi imali iniki yabo. Mfethu. Phela imali fanele ngihambise ngiye ebank. Akuzothiwa mase kubonakala sesiyaphuza sesiyadakwa kade sibamba inkunzi lapha. Awona le mamba indaba ongathi uyidlile le mali. Yazi na mfethu ngathi uyidlile le mali. Bongeke mfethu vona usathi uthatha imali uyihambise nje mfethu esithubeni mina ngingazi. Xolani mfethu ngiyasho nje ukuthi imali ayikho mfethu. Le nto izosilethela amehla abantu mfethu. Kade sibamba isitolo samadayimani izolo mfethu. Namhlanje sekuzobonakala thina sinemali mfethu. Wena uyizwa yini lonto? Wena uyibona nini? Imali ayikho mfethu ngiyakutshela nje. Ngibeke ebank mfethu. Angeke mfethu simele mama mfethu nangisibhayi mfethu lesikilimi sakho mina ngifuna imali yami manje mfethu uhlangana hlukana mfethu angisibhayi mina. Mfethu nasabana manje kwenze njani? Mfethu lo mjiji uthatha imali mfethu uyifake ebank mfethu angitshelanga mina mfethu imnika imali iboss uyayithatha uyifake ebank yena ngifuna imali yami ke mina manje. Mfethu musongixabana le ndawo siyanazi niyazwana ngiyaxanisoniso imali izobuya ebank mase uyayithola imali yakho Xolani mfethu. Xolani yabona mfethu mina angizwani nokukhuluma mfethu. Angizwani nokukhuluma mfethu. Manje mfethu ngoba ukhipha ispam xa ungwenzani nje manje xa ungwenza ngokukhipha ispam. Hayi uthithwa yenzi lona. Mfethu Xolani umthiso bese uyibulela ngenxa yakho mfethu. Usayibulela. Angeke mfethu wenzeke le nto mfethu. Le mamba mfethu ngeke mfethu uhambe nemali yami mfethu le mamba mfethu ngeke mfethu uhambe nemali yami mfethu le mamba mfethu ngeke. Hayibo. Xolani wenzani? Ufuna ukubona le mpela amadoda la usizophelela. Hayi. Kwenzakale na? Asazi. Yena ngizongihlanyisa nina nazi kanjani ngibe ngifica nina nabantu abafile. Sibafice sebefile. Nibafice sebefile shuthi nibabulalile nina ngoba la khona ibhamu ezu2 abantu abashonile bathathu. Ngishuthi nibabulele nina. Sizoqhuma isibhamu kwadlula isikhashana kwaphinde kwaqhuma esinye kwadlula isikhashana kwaphinde saqhuma esinye kwase kwathula seseza la. Okay, kwase kuyathuleka. Nina nazobheka umsebenzi wenu kade niwenza la ukuthi benenzani. Noma ungasibuzani thina sazi abantu abanempendulo ibona lapha. Okay. That makes sense. So ukuze ngithole ukuthi who kill who, ngizothola kuona lamadoda la. Uyazi wena uhlakaniphile kwawenza umqondo manje. Ukuthi ubani obulela omunye la. Ya. Mfethu ufuna imali yami mina mfethu. Abuwa mfethu mthese usebulela ngenxa yakho. Uyayiboya ethi ukuthi nina nibhizi niqeda abantu la niyababulala Sithi siqhuma isibhamu saqhuma isibhamu saseseza la.